ukwakha kwaba indawo enokuthula eyokudlala nezokungcebeleka kuyishawelo Park isiwele ekunganakweni yanda futhi ayinakekelwa kahle. Izigebengu ziyezeba kancane kancane ingqalasizinda yepaki okushiya okuncane kusijabuliseni komphakathi. Izakhamuzi zesaba ukuthi ukuntuleka kwezindawo eziphephile kungase kushiya abantu abasha bengenzi lutho futhi besengozini yobugebengu. Bakhala ngokuphepha kwabo abathi kusengcupheni abahlali baseshawelo extension 2 njengoba indawo yabo yokuncebeleka nokudlala izingane isiphenduke indawo yobugebengu. Lokhu kuza ngemuva kokuthi kuntshontshwe yonke ingqalasizinda eyayifakwe umasipala nosekusela uthango lokubiya nalo olusemehlweni yalezi gilamkhuba. Park the day bayenza lana, it was a very nice park. Abantwana bebathola indawo abadlalela kuyo. And you know, everybody bega relaxa kuyo, you understand. Now it went isikhathi eside sesahamba iloki right, but now kuye kwaqala manje kwaba ne lento ama vandal kwathathwa amatafula, everything was there, ama braai stand, you know, ama dustbin, you know, and yeah, it went on until kuze kufike la nibona senje park leyi ayiri kahle ngopfu sisunguriwini mara sweswi a ha hatleli na ku tlela swibamu swiba hinkwako la hi nga kona la phakini la xawula manyo house a hi hlayisekanga ku vulavula ntiyiso, so a hi swi tivi ku i mani lo a faneleke a hi pfuna. Depending la park wethu, most of the time we are complaining about the service delivery when we have our own infrastructure has been damaged and we're not saying anything. And out there kunabazali, they know ukuthi abantwana bayaganga but they're not saying anything. Not so long abantwana besikolo bazobavala ezikolweni. They don't have a place to play around. So those things, it becomes a concern. Akhala kakhulu ngikhala ngale park lena. Ngikhaliswa na ukuthi the way ingakhona seyiphenduke enye into nje engayazi. Yonke into nje yayenzeka la eparkini kuba ihotela, imoto zipake ebusuku, asazi ukuthi le moto le epakile noma izobheka la sihlala khona, sasaba nje icrime nje. Labahlali bathi isifiso sabo ukubona le ndawo ibuyela esimeni njengoba izingane zabo seziswela indawo yokuchitha isizungu, nabathi ke uma kungenzeka ilungiswe futhi bazoqinisekisa ukuthi iyavikelwa. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikunokulunga Mthembu ngiseshawela.